Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibukele khona le video kanti ke mangoqala isijournal lekhasi igama lami ngusibonga konke wakantwande ngicela usubscribe uphinde ucindeze nebhele ku YouTube angeke akuvalele ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifaka ezihamba phambili nezisematheni kanti ke namhlanje ngikuphathele ezingekho zinhle neze kubikwa ukuthi usinde ngokulambisa umculi obesengozini Ye-Monto usinde ngokulambisa umculi wakulelo bandakanyeke engozini Ye-Monto enyantisayo ngolesihlanu ebusuku wagcina ukuthi angaphumeleli kweminye imicimbi obebheka ukuthi ayonandisa khona UMlindo da Vocalist olaliswe esibhedlela esisebhalito lapho ethola khona ukwelashwa kulandele inhlekelele emehlele ephuma ukuyonandisa eViews 825 lo mculi kubikwa ukuthi ube ulimale kabuhlungwana wase ephuka nasonyaweni ngomgqibelo ebusuku bekulindele ukuthi ayocula eyadini eMlazi nalapho ogcine ngasaphumelele ukufinyelela khona lo mculi odumo lengoma ethi amabless kufakwe ekhasini lakhe leka Instagram ukuthi uvelelwe inkosi futhi ngeke sakwazi ukuhambela imicimbi eyahlukahlukene manje ebebhukhwe kuyona ubhale wathi ngiyaxolisa kubalandeli bami ngokungafika emicimbini ebengilindeleke kuyona ngisesibhedlela kulandela ukulimala kwami nethimba lami futhi ngeke sisakwazi ukufika emicimbini yahlukahlukene ngiyaxolisa ngokudala isixakaxaka siyacela ukuthi nisibeke emkhulekweni kulesikhathi uchaza umbhalo ufakwe ekhasini lakhe UMlindo da Vocalist ku Instagram siyaxolisa kakhulu kubalandeli bakhe njengoba egcine ngasaphumelelanga ukufika kwezinye izezindawo kubhale imanager yakhe ke lokho ukuthi bayaxolisa ukuthi UMlindo ugcine ngasakhonanga ukuphumelela emicimbini yahlukahlukene ngoba evelelwe ingozi so kuthiwa ke UMlindo usazoxelwa odokotela kumele bamfake izinsiza emzimbeni njengoba kukhona izindawo athinteke kanzima kuzona so umculi ke angeke bafowethu esakhona ukuthi kule festive abe khona emicimbini eminingi ngoba kuthiwa ulimale kanzimanyana usadinga ukuthi odokotela bethu kumcilongo sithi ke lulama ndoda amadoda lapho UMlindo da Vocalist siyizwide media sengathi ungaba ngcono soon sikufisela konke okuhle uNkulunkulu abe nawe nabalandeli ke bexole nkosiyami abathandi bakhe UMlindo da Vocalist kanti ke sengiyivala awuhambe kuye comment section nawe udluliswe amazwi akho kuMlindo nimbeke bakithi nasemkhulekweni uyazi ukuthi thina senza njani mase ngiphuma sengiphuma kanje ngithi shelele awungibambeke evidweni elandelayo nazoke.